Umdlokombane isilo esingizalayo ngiyasibonga ngokungizala kwaso ngendlela engizaleka ngayo. Angisho ukuthi ngithini kodwa bakhona abanye abafowethu nodadewethu kodwa kwami kuhamba kwehluke ingakho ngimi la. Esho nabesilo kangizenzanga ukuthi ngime la phambi kwenu. Isilo besizele sinamadoda ngabe kumama abanye kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi kungani wathi ngalesi sikhathi indlulamithi iyona eyobihola isizwe sikaPhunga noMageba. Angiyikhethelanga bese ngizonda komunye umuntu ukuthi uhleleni lapho wena selivuthile lasha lacima ingathi ngiyibekile la ingathi ngakufundela mina ukuba la ingathi nga-aplya application sizo sikaphunga nomageba mbongeni uNkulunkulu ngalokhu aninikeze khona ngiseduze nonyazi ngizalwa amakhosi amabili kuyaqala kwaZulu angisho ngishaya isifuba kuyaqala emlandweni kaZulu ukuthi kube nesilo esizalwa amakhosi amabili kuyaqala ngqa manje akusiyona into encane leyo singayihuduleli phansi igama lami lilodwa kade ngibhede izolo ilembe lahamba mhla ka-23 khona lapho kwadukuza waphuma umphefumulo waphuma mhla ka-23 ngebhede yami waphuma umphefumulo.